Babukeli ngiyanibingelela lokhuluma ngoNkenani Kenny KJ Shungobe, the place of milk and honey, the promised land in Votsalem Nyimatsuna. I welcome you. Sise flow off lana ke flow of mall people batoyitoya lana. So nomama la ngikhuluma naye ngimbuze ukuthi why batoyitoya, what's happening here? Mama sanibonani? Yebo ngani nami njani? Saphila mama, ngicela ngibani igama and ukwenzakalani lana? Okay, ukhuluma uMama Mkhoni. Into eyenzakala lana, uMama Mkhoni umhlali wa Life Off. Into eyenzakalayo lana, imoli yakhiwe. Okay, I don't want to lie, ngangakafiki makwakhiwe imoli, but manje into besizoyicela thina manje njengoba imoli sezovulwa manje iyavulwa ngoLesine. Besicelile ukuthi imanagement mabeqala beqhasha baqale nge-community yethu Life Off Ward 70. So only to found out mana kwenzakalanga kanjalo ngoba senama group amaningi awasefleoff masibuza abantwana bethu nithathiwe na nibiziwe na basitshela ukuthi no asikakathathwa. Masibuyela ku-management, i-management isitshela ukuthi yona ama-shop sewagcwele, so asazi kwenzakalani. So njengamanje sistrikela lokho kahle kahle ukuthi i-management akuyiphumi izosichazela ukuthi kwenzakalani. Uyabona? Yeah, sinaleyo nkinga ukuthi kwenzakalani ngoba imoli mayivulwa ngokomthetho. Hey, ningaze nigugule bafethu. Imoli mezovula endaweni. Abantu baqala mina baqhashwe abantu i-community yasendaweni bese ke obvious imoli izoza ne-50% bese ithatha 50% yasendaweni but ayenzanga kanjalo. Kunalokho kunabantu base-Bramfisher la, kunabantu base-Katlehong la, kunabantu base-Palm Spring Thokoza, yonke indawo la bayasebenza as I speak, mara i-community nabantwana bethu bagcwele la abasebenzi. And so this is totally wrong. And makuzohamba kanje yithi sizosupporta le mall, ngeke kusuka abantu base-Palm Spring bazothenga la, balindele thina as a community yase-Fleetwood ukuthi sisupporte this mall. Manje mabenza kanje sizoyisupporta kanjani? One, kusho ukuthi inkunzi izoba nje everyday kule mall phela mangabe kuzokwenzeka kanje. This is totally wrong. So sifuna i-management iphuma izositshela ukuthi iqashe kanjani, case closed. Yeah. No, siyabonga mama. Kodwa banithembisile ukuthi bayeda just imile nje lana. Uthe ngo-12. Okay. Uthe yena ngo-12 uzophuma azositshela. And the problem ngibona ama-leader aphethe i-memorandum. Yabona mina ngekhathi zami indaba ye-memorandum nje mina ngangayisebenzisi ngoba njengamanje balethe i-memorandum. Le memorandum bazomnikeza lelo phepha bahambe. Thursday imoli iyavula iya-operator. Ayikho into ezokwenzeka ngalesikhathi. Mina ngabe ngiyazenzela ngabe le mall operate. Dala mina ngivula ama-mall. Wathi ngiziveze. Kudala mina ngivula ama-mall. Kudala ngivula ama-mall. Imoli yami unga-operate until i-management iqhumane nabahlali basendaweni. Yenza izinto ezi-right. So mina ngabe ngiyazenzela le mall bengeke izi-operate Thursday at all until i-management yenza izinto ezi-right. Sishone sihlale lapha emaphepheni ayo sibheke ku-database ukuthi iqhashe kanjani. Case closed. Yeah, no. Mama sebonga kakhulu nje uvo lakho. Babukeli nivile mama ukuthi uthini lana ke siyaqhubeka sibutela abanye sikhuluma nabo sive ukuthi ma views wabo athini. Thank you very much.